Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Thanda ukubingelela ubaba wethu uMthibande, uMamthibande, umfundisi, uZondi, obaba bonke, omama bonke, bazalwane bonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Umthamo wethu bazalwane, ungacela idlungane ozophatha uhlelo lanamhlanje. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela bazalwane siqale uhlelo lwethu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Cela sivule inkonzo yethu ngeculo unumber 126. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu Manje inkosi. siqedile ukuhlabelela, sicela umama uZondi asivulele ngomthandazo, asikhosele enkosini. Koshe namadimoni endawo egameni lenkosi yethu uJesu, nanoma yini engamelana nokuthi sikwazi ukumkhonza uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngisacela ukuphazamisa kancane ama-levels amaphansi la. So kusho ukuthi konke osukukhulumile abazukuza WhatsApp, kodwa musubuyele emuva. Wonke umuntu ongiceleze phambili aphakamisize ngoba i-mic asinayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Number 126. uJesu msindiso walenga emthini, wavula indlela yeqondezulwini. Ngela ingazi esinamulela sesinkhululiwe singahlabelela ingonyama kaJuda yanqoba uSathane masingabuya sonqoza ngubani ingonyama kaJuda yanqoba uSathane masingabuya umsindisi wami wangithenzele nezingameko zami wangihlanganisa nelakhe ibandla kuye ingonyama kaJuda yanqoba uSathane masingabuya sonqoza ngubani noma zizingezwe izilimo zezono ngimthemba uJesu nowakhe umkhono noma ngihluleka kuye nongimele ngitho
sithole ukunqoba ngomoya oyingcwele. Ingonyama kaJuda wanqoba uSathane, masimi ngakuye sonqotshwa ngubani. Kothi sengimbona uJesu ebomini, ngiyokhothamela ngimbonge nanini. Hlase ngihlangene ibandla lezulu, ngihube udumo lukaNkulunkulu. Hlase ngihlangene ibandla lezulu, ngihube udumo lukaNkulunkulu. Ingonyama kaJuda wanqoba uSathane, masimi ngakuye sonqotshwa ngubani. Ingonyama kaJuda wanqoba uSathane, masimi ngakuye sonqotshwa ngubani. Bayede baba wethu osezulwini, bayede baba imfundiso yethu, baba yethu nzulu imfihlakalo. Bayede uNkulunkulu awukhona kungekho lutho, wena ukhona uze bephakade. Sondela kuwe ekuseni egameni elinamandla, igama lomfeli wethu uJesu Kristu noNkosi yethu ephilayo. Siza kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele noqobo lwethu nenhliziyo zethu zonke. Sisakutheni baba ngalolu suku elisizwi lakho Nkosi, ngalolu suku lwesikhombisa awenzanga lutho kodwa wanibusisa waningcwelisa. Siyasondela phambi kwakho ukuba uNkulunkulu wethu ongcwele sibuthwe esakho Nkosi isandla. Yizwa uNkulunkulu wethu ongcwele indumiso yethu nokukhuleka kwethu kuwe. Sikumema Nkosi ngalesi sikhathi ukuthi ube kanye nathi ngomoya wakho oyingcwele. Konzo yonke baba sinikela kuwe, siyanxusa ukuba usiphathele yona. Ukhuze Nkosi bonke omoya abangcolile ngegama elinamandla, igama lomfeli wethu iNkosi yethu uJesu Kristu nomkhululi wethu. Sisi baba wethu ongcwele nomphathi wohlelo, ume nabo bonke Nkosi abazoma kakhulu Nkosi nezwi lakho. Uliqinise baba nasenhliziyweni zethu, silibambe silonde, liguqule Nkosi ukuphila kwethu, size sibe uhlobo uNkulunkulu wethu ongcwele lomuntu omdingayo. Egameni elihle lomfeli wethu uJesu Kristu nenkosi yethu ephilayo siyalifafaza gazi lenkosi yethu uJesu Kristu kuyona yonke le ndawo. Sithulisa bonke omoya abangcolile, umoya yonke obumnyama siyayibopha ngegama elinamandla, igama lenkosi yethu uJesu Kristu nomfeli wethu uJesu Kristu inkosi.
Jesu Kristu inkosi. Ngicela ukudedela ozosamukela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ubaba unene Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ligodikaya, dikaya lami lisemazulwini. Ulikude, ligodikaya, dikaya lami lisemazulwini. Ulikude, ligodikaya, dikaya lami lisemazulwini. Ungulapho lapho sophumula, ngikunaphakade lungasekhusizi. Ungulapho lapho sophumula, ngikunaphakade lungasekhusizi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ukuba khona kwenu. Qala ngibingelele umpostoli uDr. S.D. Nsibande. Amen bazalwane. Amen. Umphathi wami. Amen bazalwane. Nomama wakhe Lady Pastor ngathi S mangapho ZR sakhuluma nomuntu ngathi ZR Nsibande. Amen. Mangaphosisi amthethelela mangiphaza bayinishiyal bethi ngibone kanjani. Amen bazalwane. Bese ngibingelela umfowethu umnumzana Johnson Hlela. Amen. Amen. Ngibingelela umfundisi wami senior pastor wami ongiphethe la eMaritzburg. Amen. Ubaba Nsibande ungiphethe ngithi national. Amen. Uyibandla lethu bazalwane national. Amen. Sikole likhona. Amen. Cape Town. Yonke indawo. Amen bazalwane. Bese ngibingelela upastor wami senior pastor Zondi wasebafakati la siphethwe khona la eMaritzburg. Amen bazalwane. Bese ngibingelela kunesithandwa sami esilapha angisiboni la nasilapha ekhoneni uMsisi Dlamini bathi umbatho bathi angazi impostoli noma ngibasukumise ubabona labo ngabazi ubaba umfowethu yamasi Mhlambe sobe sibabona ngenxa yesikhathi baba sesilimele. Umbatho bazalwane ukuthe kade ngiphume ebandleni to holiness. Amen. Ngingabi nabo abazalwane. Amen bazalwane. Ngile ngiyo bamba nayo inkonzo. Amen. Hayi umzalwane ovuthayo uthatha kakhulu bazalwane wamalanga. Amen. Nabo bonke abazalwane bakhe. Amen bazalwane. Bese ngibingelela futhi isithandwa sami lapha siphetha. Amen. Sikhonza naye ebandleni yabalwana baba umpostoli ekuthiwa PSC Pentecostal Holiness. Amen. Baba mfowethu nomyeni wakhe ngiyacabanga ukuthi emsebenzini sizangithi emsebenzini. Amen. Ngiphinde ngibingelela ukuba uZomo awunathi iqhawe elikhulu elide umuntu enginathi sonke ke la bazalwane ubaba uZoma nange lapha bazalwane. Amen. Bayaziwa nje lokushini yaziwa kakhulu. Amen bazalwane. Bese kuba ke bazalwane nabanye abazalwane ngibingelele nabo bantwana abasilekelelayo laba sevilo konde ngiyabingelela nibazalwane. Amen. Bese ngibilela wonke umuntu okhona ke bazalwane. Ngakhohlwa na umnikati. Amen bazalwane. Ngakhohlwa na umnikati. Nanonke bazalwane ngiyabingelela ngiyalithanda ngendlela esimangaliso. Amen. Ukuthi ke ngisempini bazalwane kule nkonzo impi inkulu sishikile ubusuku bonke sizama ukuphakamisa lesicaba. Siyaphakama lesicaba. Sesibambele umhlangano lawa ama-rates. Siyavuleka kodwa izinto sinqabile. Ngathi ngifonela lo vula ama-class bangalibamba ucingo belivalile. Athi ke mase sengifika ekhaya or mase ngifika la ngibuza ephoyiseni lo mfana sephoyilapha esaweni ukuthi ufikile wavula ama-class wayihambela. Kodwa ilento ihholo
ngalibhuka phambi kwakhe bazomtshela ulokhuzana noprincipal olivuni ihholo wathi ungavula nje le class bayihambela sizwana bazalwane amen bazalwane izolo ngilahlekelwe imali bekufuneka ngikhokhele keyboard player amen bazalwane yabona lahleka imali bazalwane amen sengizothi sempini ngendlela esimangalisa amen bazalwane namhlanje kwase ugesi ubukhona ekuseni baba umpostoli about 7:30 wahamba ugesi lokhu lonke amen bazalwane so nje sisempini bazalwane ngicela nisibekezelele izimo zikhama ngaphandle ezishayayo kule nkonzo ukuthi nje amadimoni noSathane ulwa nokukhona kwalenkonzo kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kwenzekile yakhona wafika umpostoli bazalwane wabe ngizolimala kakhulu umpostoli na ube nenkinga futhi mhlawumbe eshawa yile moya amen bazalwane ngibonga uNkulunkulu umsevile umvikela kwaze kwaba uyaphumelela kuba la bazalwane lekonzo impumelelo ngenxa yokufika kwakhe bazalwane amen inkosi ngibusise amen Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi bazalwane Jesu Kristu inkosi kuthuma kohlelo ngisacela ukudedela uSunday school uyolanda bona kanye nawe Nkosi yami sicela ofakazi aba-5 umuntu sicela azisho igama nesibongo nokuthi uqhamukaphi ame maqoqo isikhambano babe ne-5 minutes umuntu agcine 5 minutes uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi Dangia kuchumoya
uJesu Kristu uJesu inkosi. Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngicela abazalwane ofakazi abahlanu 5 minutes sinike uNkulunkulu udumo bazalwane. Namhlanje uNkulunkulu usivusile. Namhlanje uNkulunkulu usiphilisile. Siyabonana senkonzweni. Uzosaba kanti usuku lakho lokugcina. Dumisa uNkulunkulu nje uzobonga uNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami Jesu Kristu inkosi. Kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Igama lami uMandlovu wakamnikazi ngiqhamuka eMafakatini. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Igama lami ngingumandlovu wakamnikazi ngiqhamuka eMafakatini ngaphansi kamfundisi uZondi ngise tabeni yendle kaJehova kuyabonelelwa. Bengade ngihleli nje lapha phansi ngithi ngihlale nje ngilalele ngizwe ofakazi ngesikhathi usisi sebiza ofakazi kuyafika nje inhliziyo yami ukuthi hayibo wahlala ngabe uyasuka ukuyobonga uNkulunkulu bazame ngizobonga uNkulunkulu ngomusa wakhe angenzele wona kungumusa nanokuthi ngivukile ekseni ngiyaphila inyama isahlangene nomphefumulo kungumusa kaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi izinto sesizithathe kancane kube sengazuthi sithi bekufanele kwenzeke kodwa bazalwane ngizobonga nje umusa kaNkulunkulu ukuthi ungivusile ekseni kulolu suku namhlanje ngizodumisa lapha bazalwane sikanye nabazalwane la embali ngizophakamisa nje amandla kaNkulunkulu ngizothi ngimbone uNkulunkulu ofana naye akekho njengaye bazalwane ngizobonga nje uNkulunkulu ukungivusa kwakhe ekseni ngiphila ngiphinde ngibonge nangekhaya lami ukuthi uNkulunkulu uyasivikela kona konke eziningi izinto esiyesibhekane nazo kodwa uNkulunkulu uyasenzela umusa ukuthi sikwazi ukuthi sidlule ezimene esisuke sihlangabezana nazo. Ngibonge nangomama umama wami bekade nenkinga yedolo bazalwane bekade ehambile yohlinzwa uthe sehambile siyohlinzwa bengabonakala ukuthi kukhona uNkulunkulu angamenzela kona ngendlela kade kunzima ngakhona kodwa uNkulunkulu wamenzela umusa wahamba waze waphuma esibhedlela obekade la eEden waze kwabuya phuma esibhedlela uyabuya uthe ngela ngabuya ngalo wathi yebo insuku ngiyazizwa kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi seyigcine seyenzekile lento ukuthi ngihlinzwe. Usethi ke egcineni mase eseya ngokuphola esewubona umsebenzi kaNkulunkulu usethi nje into engiyifisayo nje ngifisa ukuthi nje ngihambe nje ngiyobonga uNkulunkulu wasekhaya lezi ngiyobonga ukuthi uNkulunkulu ungenzele umusa bekade kubi kakhulu kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa engazange ngakucabanga. Ngiyabonga nje kakhulu bazalwane ngizodlulisa nje okukhulu kumbonga uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu. Jesu bazalwane ngiyezwa
nje ukuthi ngifuna ukusho njengani ukuthi uJesu inkosi kodwa angikwazi ukusho njengani kodwa ngiyazi ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu bazalwane umphathi wohlelo sabiza ufakazi. Angithandi bazalwane mina ungafakazi. Ngasindiswa ngesikhathi esasenzima kakhulu. Owakuthi uma ngabe ungabuthulanga ubufakazi ubone ngathi into yakho ayenzekanga kahle. Kwakuthiwa makuthiwa ufakazi uthi awake yakhona ngisho ungazusho lutho. Kodwa ngoba abazalwane wawufuna ukuthi kukhule lento. Ngiyabonga ke bazalwane ubaba uNene usethe ukukhuluma kwathi ukuthi baba uNene ungaphindi wenze lonto egameni likaJesu. Ngabe ngimvingelela ngokwesikhundlazeni ngizosuke ngihlukeleke. Lapho ngithi protocol ngisho njalo egameni likaJesu. Ngiyabonga abazalwane ubaba uNene sasilethile isimemo. Amen. Ubaba uNene sekuneminyaka sazana naye. Mina ngakhile la. Sibonana nalo baba angifuni ukudonsa indaba ende. Kodwa silokhu sihlanganiswe yiyona lento. Uma sihlangana thina nobaba uNene kungashonila bangaze bathi abantu lesasalwazi nalo ababa ithini indaba kanti indaba ilayiphileni komuntu. Amen. Siyabonga baba uNene ukuthi namhlanje usikhombise abaphetheyo. Abaphathi bakhe kuyakhathaza ukuhamba komzalwane endaweni abaphathi bakhe bengaziyo. Baze bagcina abantu sebethi hawu uphathwe iphilo osekhuluma kangaka. Namhlanje kuthina nizogcwalisa ukuthi ubaba uNene niyamazi nathi siyamazi eyikhuluma le ndaba. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu nokuthi nje siphumelele isikhathi esiphila kusona asivumi kahle. Kodwa ngizothi uJesu uyinkosi. Amen bazalwane. uNkulunkulu esimkhonzayo munye ngithi ngelinye ilanga mangabe ngizwa nami ngikuphithizela ngithi mina lento yonakala ekuqaleni mhlazane kwakhiwa amagama amabandla kwakhiwa amagama amabandla amagama ngoba namhlanje sibonakala ngathi siqelelene nje yilamagama kodwa sikhuluma ngomuntu oyedwa bazalwane. Ngithi mama ngivukwe izinto ezingivuka enhlizweni yami ngithi kwakufanele igama lingabi khona kodwa sivele sithi nje thina sabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa ke kufanele ukuthi amagama abe khona ngezimo zokuphila nangezimo zokwaluseka. Siyambonga uNkulunkulu ngimile ngimdala ngingaka angikaze ngibone okaJehova. Amen bazalwane. Mangathi umuntu akafakaze yilowo nayilowo ngohambo lwakhe lokukhonza uNkulunkulu ungase eminyaka. Mina ke baphathi baba uNene ngike ngithi ngelilanga mangikhuluma naye ngithi mina ubaba uNene lo kwakungafanele abizwe ngumfundisi. Ngithi mina ubaba uNene umvangeli bazalwane ngoba uma ukulesigaba sokuvangeli uyaphuma uhamba uvangela abantu. Ngithi inkonzo kababa uNene ingaphandle. Ngithi manje mangabe sekuthiwa umfundisi alright kulungile ugcotshwe umfundisi kodwa inkonzo yakhe iseminyaka ayikho ngaphakathi kulesikhathi mina ngimbuka ngaso. Inkonzo yababa uNene isegijimeni ngoba la efika khona ufika galela la efika khona ufika galela biza abantu abelethe ngaphakathi. Ngithi sengikala ngoba ngaqala ukwazi yena ngagcina ngokwazi umkakhe mase ngihleli nomkakhe ngithi mina we mama wena kufanele ukuthi ubambe umsebenzi uqine. Ubaba uNene akabalande ngaphandle wena ubaqinise ngaphakathi ngoba kwesinye isikhathi uyabalanda ngaphakathi uthi uzobaqinisa wabalanda ngaphandle uthi uzobaqinisa la kanti usuyabakhipha. Amen bazalwane. Kule 5-fold uNkulunkulu asinikeze yona kufanele umuntu asitike kulo msebenzi. uNkulunkulu wena umholi wakhe ufuna ubona nangu umsebenzi wakhe asitike kulo msebenzi khona ibandla lizokhula. Amen bazalwane. Yebo ngokusizwa uNkulunkulu ngazibamba zonke lezi ikhulu ube umvangeli ube yini kodwa ukhona uNkulunkulu umsebenzi akumise kuwona. Amen bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ngani yami uthe 5 minutes yahlupheka mina u5 minutes uyangehlula Nkosi yami ningixolele mase ngidlulile ku5 minutes angadluli ngani yami. Angithandi ukuthi mangabe nginikezwe isikhathi bese
kusho ukuthi ngakholwa ngalesa sikhathi sakudala esasibamba ilokuzana inkonzo ukuze kuse kufakaza kafakaza asho amen. Kodwa ke namhlanje siphila kulesikhathi baba uMnene siyabonga. Ziningi ukwazana kwethu ngisho nongwaka kwamakhaya ethu mina ngwale Xhobo amen. Kuthiwa sizisho ukuthi sobani. Bengaselula ukuthi ngizisho baba uMnene uvele wangikhomba nje. Nguma Mdlamini, nguma Mbatha kodwa igama lami nje engibizwa ngalo ngumbatho. Ngiyaye ngithi isibongo sakithi saba namandla. Isibongo sasahlutshwa isibongo sasemshadweni. Amen bazalwane. Ngiwumntwana kaNkuluNkulu ngiyakhonza bazalwane ngelusiwe la ngeluswe khona. Nobaba uMnene sengaye ngambiza ngathi baba uMnene bazobe bekhona abalusi bami wozo uzobona. Amen. Siyabonga bazalwane baphathi bakhe. Mbopheleni ngendlela uNkulunkulu ambeke kuyo. Nimgqugquzele ngoba iyawenza lo msebenzi wokuphuma. Phathi ohleli inkosi yomusa enibusisa. Amen. Jesu Kristu inkosi. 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 Mire vamapostoli, abefundisi bonke abakhona, umfundisi uMnene osipostile, omama umfundisi, omama, abantu abasha, obaba, abadumisi, abantwana abancane egameni elihle lomfelethi Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami nguMthalane ngwakwaZondi. Sikamafakatini. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngithanda abazalwane ukuzwa umbongo uNkulunkulu ngenkosi yethu Jesu. Elithi izwi wayengothobileyo egameni likaJesu. Bazalwane masingena evangelini lensindiso ziyabakhona izimpi. Kodwa ngibonga ukuthi masingena sinenkosi uJesu, inkosi uJesu sikuthobeka njengalokhu naye athobeka. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Lelile bazalwane kakhulu ezimpini kodwa namhlanje ngizobonga uNkulunkulu ngenkonzo abisipheyo nekhaya inkonzo enhle yangoLwesithathu. Ngishiya ngibangela ukuthi nabantu okuyibona esasilwa kakhulu noma babe ngubisa kakhulu. Ngenxa yokuthi inkosi uJesu yangenza ngathobeka kwaba ngazuthi angiboni okuyena owayephambili empini. Ungibongele namhlanje ngibongela kusasa kwaze kwacaca ukuthi ikhona lento asifisa yenzeke enhlizweni yami ukuthi ngiqole kanti kade ngaqola. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane uma lisizwe lenkosi izimpi zomuntu ziyokuba ngabe indlu yakhe. Kuyenzeka kodwa enhlizweni kusuke kungemnandi. Mawusubona ukuthi kunezinto ezipholayo ongazange wazilwela kuphinde kube mnandi enhlizweni ukuthi inkosi uJesu isiwenzile umsebenzi. Ngizomnika udumo ngesupport engiyithola emndenini wami ebengingayilindelanga. Ngizothi impela uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela abazalwane. Ngibingelele umama umpostoli nobaba umpostoli. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane nami ngithi cha angilithathe leli thuba ukuzobonga uNkulunkulu ngalolu suku namhlanje. Ukwazana kwami nenkonzo noma nekhaya lezwi engangidonswe umama uGumede uMancolo ufundisa bala imali ngicabanga ukuthi usewile Fontaine bengithi ngiyamqalaza kangimboni bengisebenza naye ngonyaka engafika ngawo. Bazalwane ngifuna ukusho ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba kusukela kuleso sikhathi impilo yami ayiphindanga yashintsha. Bazalwane benginezimpi ezinkulu ezingilandelayo kodwa ngokuthola leli vangeli la mama nobaba umpostoli Ntsibande ukubambelela nokulalela nokukhuleka noma ngene umuntu omningi njalo enkonzweni mhlambe ngaya kanye
eHartsbay. Kodwa bazalwane ikhona into eyangizuza ngelanga ubaba umpostoli efikiwe eFountain siqale ukumbona. Yayisishintsha impilo yami kusukela ngaleso sikhathi. Bazalwane ngifisa ukuqiniseka ukuthi uNkulunkulu wayilwa impi engangibhekene nayo. Yayinkulu bazalwane. Indlela yayinkulu ngayo ngiyahluleka ukuyichaza. Ngenxa yokuthi izwi likaJehova lithi izimbe masingazilithina. Nokuthi uJeremiya 17 verse 7 uthi babusisiwe abathemba lapho kuJehova. Bafana nomuthi omile ngasemfuleni. uJehova wangolwela bazalwane. Impi yami wayezowanqoba. Manje njalo inhliziyo yami iba nokuthobeka mangizwe ukuthi umama umpostoli nobaba umpostoli bezangala. Ngithi ngiyafisa njengamanje nje ngiphuma enkondlweni nami engikhonza kuyona. Kodwa ngithe angikwazi ukuphuthwa yileli thuba elimnandi kangaka ukuthi ngingeze ukuzothamela lenkonzo eyangisusa bazalwane. Yangibeka kwesinye isitebhisi. Yangifundisa ukuhamba njengomama. Yangifundisa ukukhuluma njengomama. Yangifundisa ukuthobeka. Siyabonga kakhulu mama umpostoli. Siyabonga kakhulu baba umpostoli. uNkulunkulu anibusise, anikhulise, nime njalo. Niqhube ivangeli uNkulunkulu alibeke kunina. Okhulumayo ubusisiwe wakashezi liqhamuke Bethlehem ngokuhlala uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Nami ngibonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi wangizwa ngelinga. Amen. Ngibingelela ngevesi lapha ya kuMateyu I think 6 verse 32. Amen bazalwane. Lithi ningakhathazeki ukuthi niyakudlana ukuthi niyakuphuzana. Amen. Lithi kodwa funani umbuso wezulu qala bese uthi konke okunye kuyolandela. Amen bazalwane. Funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe khona konke okunye kuyolandela. Amen bazalwane. Selo ngaqala ukukholwa bazalwane iyona mission yami leyo bazalwane ukuthi ngifuna uNkulunkulu phambili. Amen. Zenzeka izinto emaceleni kodwa mina ngilo ngifuna yena. Amen bazalwane. Angimbone ngivikela bazalwane kulezi inyangana sinje mhlawumbe from last year lo muntu ukhuphe inyoka bazalwane. Kela ngikhuphe inyoka enkulu izungezile la ngiyahamba ngakhona. Ayi ngithi ngibheka manje ngibona into elikhulu ngibambele lithi. Amen. Ngize ngifike ngime kuyona ithuleka nje kanje. Ngidedele into phezu kwayo. Mangilidedela ngigeje. Hey bazalwane ngibaleke. Ngifuna elinye nje ngoba ngiyabona imela ibaleke. Amen. Bese ngithathe elinye futhi elikhulu kunalela ade ngiliphethe. Ngifike ngibe phambi kwayo. Liqondise ngqondo, liqale liqonde. Qhafa. Amen bazalwane. Ngelinye ilanga ngichazela amandla okukhona. Amen mawukholwa bazalwane. Ngishulele ebusuku uNkulunkulu uyakupha unqobo. Ulele mawulele njengomuntu ofile. Like a dead person. Ngelinye ilanga ngiphuphe nazi inyoka embili enye ngala. Yabo? Ngibona lezi noma ngazishayi zizongishaya. Mana ngiyibambe ngezandla kanje. Ngikhinyele emqala. Uthi igazi. Amen bazalwane. Ngiyaphupha njalo. Ngibona uNkulunkulu ngiyabonga inqobile. Amen bazalwane. Ngelinye ilanga ngiphuphe esingangekho doke manje. Amen. Mina ngazalelwa emakhaya. Amen. Nobhuti Johnson. Igode emagawulwa emahlathini emaplazini abelungu. Gawule ngodo olele phansi ugodo engako zu2. Amen. Enye ngathi umshoshane, enye ngathi brown. Zimile nje. Ungazi ukuthi siza kumina. Amen. Ngithi ngithola ucelenge. Ngamanye ngaqala ngaqoqa. Ngaqala ngaqoqa. Imile la ibaleke. Ngeze kule futhi ngaqala ngaqoqa.
Amen bazalwane. uNkulunkulu kulwela ngisho ulele. Sezwana bazalwane. Ulele. Mawulele njengomuntu ofile. Kodwa uNkulunkulu akalali. Lithi akalala ngozeli. So mawumkhethile ukugada emini uhambe unqamula umgaqo uhamba ngemoto akugade ebusuku ulele unjengofulele akunqobise ulwe ulele ulwe nalotho esuke ibhekene nawe ingozi kuwena inqobo. Amen bazalwane. Ngalowo ndlela bazalwane asiqinene ekholweni bazalwane ukuze uNkulunkulu abe nathi ebusuku silele singaboni singezwa lutho. Amen. Ungaphapha umsuphapha kwelinye izwe. Amen. Kodwa mawukholwa uNkulunkulu uyakulwela khona kunjalo. Amen bazalwane. Okugcina abazalwane ngithanda ukuxolisela umngami ubhizi kakhulu lapha ekhaya kuyaphekwa manje uyena oyihlo labo bonke abapheki abamphekisana. Amen bazalwane. Ngiyakholwa uzogcina efikile abantu bazalwane. Ileso simo ngisentanga bekhona. Amen. Themba umdlulise kupolisi. Siyabonga. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Kakhulu kofakazi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngicela ukuvulela phambili. Ngicela ubaba umnikazi asibongele ubufakazi. Jesu Kristu inkosi. Thank you, Jesus. Siyabonga Nkosi uJesu ukuthi wena uNkulunkulu osinakekelayo osilwela nezimpi Nkosi. Siyabonga Nkosi uJesu ngokufakaza abantwana bakho ukuthi Nkosi uJesu sebefakazile Nkosi. Siyabonga Nkosi uJesu ngomusa obenzele wona. Siyacela Nkosi uJesu ukuthi ubagcine bahlale Nkosi kuwe njengoba Nkosi awuyela abafundi bakho ukuthi hambani izizwe zonke nishumele evangeli bafundise ukugcina izwi lakho. UNkulunkulu sengathi-ke izwi lakho Nkosi ngalondeka kulona iloyo Nkosi uJesu bavikele Nkosi bakho amandla okuqhubeka nokunqoba ngomusa wakho Nkosi uJesu ngoba ngaphandle kwakho Nkosi ngenxa lutho ngoba Nkosi amazwi okuphila atholakala kuwo. uNkulunkulu wethu-ke siyabonga Nkosi uJesu nawo wonke Nkosi esizwele ukufakaza abantwana bakho iba nabo Nkosi uJesu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Usukhuluma kancane manje. Yebo. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela abazalwane nonke egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngibingelela obaba nomama. Siyamphimisa kakhulu uNkulunkulu nabantu abasha Sunday school. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuhlangana nabazalwane basembali. Mami yeni ke ngowakwaNsibande senze umusa. Angizukusho lutho ukukhuluma kwami konke kuphelele kuleli culo eliku number 56 izolifunda asizukuhlabelela. Impilo yethu ke lebazalwane engikhuluma ngayo la. Lithi thina sihlengiwe igazi likaJesu. Yebo sithengiwe. Igazi likaJesu lona losophela lasithethelela lapho esifela lasithethelela liwukuthula kwethu nenjabulo yethu amacala onke nazizono zonke kupheliswa konke igazi likaJesu liwuphila kwethu liyithemba lethu lapha emhlabeni nxasekulweni noma ekufeni igazi likaJesu balibonga bonke liyindumiso yonke yabasembusweni ejabuleni besho bonke amen igama likaJesu. Siyanithanda bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.
Amen.